Wena wendlovu ayethe abashongo la dumisa abashongo wesuleli phezu bathi ushilo bandabakasho. Wonke amehlo abethe nje eHlalankosi kulezinsuku ezedlule kulandela ukukhothama kweSilo Samabandla. INongoma ke mbukeli iyindawo enomlando ocebile njengoba Amakhosi amaningi AkwaZulu ekuyo. USimphiwe Makhanya uxoxisane nomntwana ubheka izizwe uZeblon Kanqama ngomlando wakwaNongoma. Ukubonakele la emphakathini wakwaNongoma singakubiza ngenqophamlando. Uzokhumbula ke ukuthi ngokuhamba ke kosuku emini amabutho kanye namatshitshi bebephume ngobuningi babo ukuzovalelisa kubayede njengalokho ke umzimba wakhe ulibangise lapha ka eHlalankosi esigodlweni kwakhetha omthandayo. Kepha ke asamukele njengamanje umntwana uZeblon wakwaZulu ozosichazela kabanzi ngomlando walendawo esikuyona kwaNongoma ikakhulukazi mntwana iHlalankosi lapha kwakhetha omthandayo. Angibonge msakazi likuthola leli thuba. Ngithola kabi ilanga lishone emini kwaZulu. Intaba behleki yona siqhwakele njengoZulu ibhidlikile. Umfulo obugobhoza siphuza kuwona umile ngakho sihleze emanzini. Ma ubuza ngesigodlo sobukhosi sakwakhetha omthandayo zikhona ziningi igodlo ikhona kodwa lesi ngesengonyama unyanga izizwe ubheka uZulu Cyprian osala lengonyama ekhothame namhlanje. Ngesikhathi ebekwa kwakwaba khona ingqushungqushwana ezaba khona ezaba ngumbango kwafika kumakhomishana kutheke ma lo wayembambela umntwana omkhulu ubhovoqa biketango ehambisana nomntwana esekhomba ukuthi yena ufikela ekhaya kwathiwa umntwana uthanda yiphi okubekwa kuyena ezagila waseke ethi cha utshele lokho wathi kuphuma isipele esikoleni esasibhaliwe ukuthi uCyprian uyena inkosana yehlalo sobukhosi susuthuli ke benomntwana umphengula Josi zinsuzayika Solomon ezombili bese beqonda kuzazini nakho sikubona khuze bababa zozazini bezilongena kwikhomishana kodaba ke umzunqa mngene phakathi kunywa ngabantu ababili manje wathi ke ma udaba selumvuna ingonyama unyanga izizwe yasiqamba isigodlo kithi ngakha ngizokwa ukhetho omthandayo ihaya noma ibhinqa umntwana ubhovoqa bliketanga ukuthi ukhetha umthanda wangeka ngikhona mina ziyaqala ngeshihubo la isisiba esimnyama siyesabeka kuthiwa zibuye luke ukhetho umthandayo ade siziba ngelikabhusha ke lelo nosala lengonyama ekhona waphuma ngesamagundane emzimkhulu kwahlamahlahla wabuya wesa ngapha lapha eduze kwakhetha omthandayo mani ngena senijika nje jika umgwaqo usuthi nathi ihlathela kukhona umzomkhulu kaMntwana uMaduma kanhlanganiso katokotoko kasojisa absuka ingonyama ingumntwana yazobhaca lapha kuyena yazi yasupporta kakhulu wonke lo mzi ukushona phansi enkunzane uyibona babehamba nenkosi lo umzo wakhetha omthanda wakhe kanjalo ke mntwana indlela ibuzo kwaba phambili ngempela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Angibonge nami leli thuba sikhala sonke into esiyibuka lapha sidumele kumele ngabe silapha naso beke inkosi yethu kodwa asikwazi ngenxa lesi sifo esikhona
kodwa ke delalela umuntu lonke leliso uyisonto sibuka okumangalisayo icoverage yenziwe abe media iminute neminute yabona ukuthi masithola inkulumo ezikhuluma ingonyama shaqa ke kube so ngathi ayiphuma emlonyeni wazo ngendlela nje